Awufostiwe ukuthi ungithande, ngakho uma ungasafuni ngcono khona uhambe. Ungazenzi kwangathi unendaba nami. Wena uma usufuna ukuhamba vaya, mina ngeke ngikuvimbe. Into engayifuni lokhu ngithanda kwangathi ungenzela ifavor. So nje uma ungasavumi hamba, ngeke ngikubambe. Ungahlalisi ukuzizwa unendaba ngiyamimizwa. Hlala ngoba ungithanda, ngiyathemba uyezwa. Phela kusiza ukujatshulisa ngamanga, ngcono ungishiye ngikhala, ngikhaliswa iqiniso kuphela. Vele awunandaba ngokuthi ngizizwa kanjani kokwenzayo. So namanje ngicela wenze lokho okufisayo nokukujabulisayo. Ukukuthanda kwami awukuboni, kodwa ke ngiya-understanda vele kwabanye asilutho noma singenzani. Ingakho nje umuntu uma esedecide ukukushiya noma ungambonisa olunjani uthando ngeke umvimbe. Ngcono khona uhambe mfethu. Kuyazibonakalela ukuthi lokho buvela ukufuna, mina ngeke ngikubambe. Yazi ke besolo ngilalele. Izenzo zakho zikusho konke wena ungashongo lutho. Zayithulela sewukusho konke uthi uyangithanda ngoba vele unamanga zangifakazela. Ey mfethu mina ngikhathele ukuncenga. Ngenziwe isidwedwe ngibekezele. Ngizehlise noma ngingenaphutha ngixolise. Wena nje uma usukhathele ukuba la ayigubhe. Akuvumi ngithule.